I-Select Africa TV update sawubona mbukeli, ngakubingelela futhi ngiyakwamukela igama lami nginguSinenhlanhla. Imibiko kanye nemifanekiso eqoshiwe ikhombisa ukuthi liyasha iPhalamende laseNingizimu Afrika eKapa, kanti imbangela yalomlilo ayikaziwa okwamanje. Sekuthembisa-ke mbukeli we-Select Africa ukuthi uma sesitholile imbangela sizoqhubeka sikwazise ngembangela yokusha kwePhalamende. Masiqhubeka phambili, izinduna sezisabelile ekhweleni lamakhosi lokuthi isizwe samaZulu siphume ngobuningi baso ukuyokweseka isilo uMisuzulu kaZwelithini uma sekuqulwe icala elithinta umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu enkantolo enkulu eMgengundlovu. Leli cala lizoqulwa ngomhla ka-11 nomhla ka-12 njengoba liyizinsuku ezimbili ingoba lihlukene kabili. Elokuqala lafakwa nguNdlunkulu wakwaKhetha umthandayo Sibongile Dlamini Zulu ngoba ufuna ukuthi athole ingxenye yamafa esile sesakhothama uGoodwill kaBheki Zulu, kanti esike ngoba umshado wabo uhlanganisa amafa. Elesibili lafaka ngabantwana bakwaKhetha umthandayo uNtando Yenkosi noNtombi Zosuthu. Abantwana bafuna ukuchithwa ukuqoka kweNdlovukazi uShiwe Mantombi Dlamini Zulu naye ongasekho njengebamba bukhosi ngoba basola ukuthi kwakokotelwa ukusayina kukaMdlokombane encwadini yefa eyayisho lokhu. Izona-ke mbukeli wethu esikuphathele zona osukwini lwanamhlanje. Siyacela ungene epagini lethu Select Africa TV, ulike, usubscribe, uphinde futhi ukomente sizwe umbono wakho. Mina nginguSinenhlanhla, le is Select Africa TV.